Sikhuluma ngosiqiniseko. Hayi bafethu ubuhlungu. Kubuhlungu kakhulu ngoba uyabona ukuthi la endimeni kaMaskandi umuntu othanda ukukhuluma iqiniso ufela khona lokho. Usiqiniseko nami wake wangikhandla. Usiqiniseko umuntu ongamnaki, ukhandla nombani. Angazi last year wangikhandla kangaki. Ngilitshela ngilisabisa ukuthi yabona njalo wena angiyona ingane njalo mina ethi hayi mkhaya ngizama ukushaya. Ngiyokushaya uziwenza into right. So ke awukwazi ukubambela isiqiniseko kuyiqhubu ngomuntu onjalo. Ngiyakhumbula ukuthi kusiqiniseko ubengamfuni kakhulu umuntu ocindezelwayo. Ngiqale ibhodo lami lokwakha amaTshithi Festival i-event usiqiniseko wathiwa ngimkhokhelile ngoba ephusha le event kodwa isizathu sokuthi usiqiniseko ephusha i-event ngoba bebona ukuthi iyacindezelwa. So usiqiniseko entoni ibicindezelwa bengayifuni kakhulu ukube bengasohlangothini la khona. Ingakho uze kwathi usiqiniseko simkhokhela imali ukuze ephushe imicimbi yethu. Ngiyakhumbula ukuthi ayikho ngisho into eyodwa engeke ngayinikeza usiqiniseko ephusha umcimbi ube uphusha ngayo yonke indlela ezethathe ngisho ama-status kuma-status ami waposte ku-TikTok wakhe ukuze uzokwazi ukuthi umcimbi uhambe. Futhi ngiyakhumbula ukuthi ngosuku lomcimbi wazi wafona wathi mkhaya ngiyathemba ukuthi idlozi lakho noNkulunkulu umcimbi wakho uzohamba kahle. Ngathi nesiqiniseko njengamanje u11 o'clock kodwa egateini ngokwamatheki sebekhona abantu abawu-6000 okusho ukuthi khululeka mfowethu zokusendela manje isithombe. Ngamsendela ivideo athi hayi mkhaya uze nenye. So ke asithathe ithuba futhi sibonge kakhulu ubaba uNala Amathole Maphinca. Ngiyakusho lokho ngicela simshaleni ihlombe ubaba uNala. Ngiyazi ukuthi abanye mhlawumbe bazogibela bazongakusho lokho ubaba uNala la endimeni kaMaskandi asimlontsheni bafowethu Amathole funeral kuvela kube amasingcwabisana wethu Maphinca ngoba into ayenza ubaba uNala uyenzisisa. Akujwayelekile kuba nosomabhizinisi ongalona usomathuba. Ubaba uNala akawona usomathuba kodwa mayenza into uyayenzisisa. Yaza into kaMvelase sithi baba uNala nawe la ukhona uNkulunkulu azakugcine sikufisela konke kuhle nebhizinisi lakho liqhubeke. Ngicela wonke umuntu ke ukuthi akahambile akajoyinile bafowethu Maphinca nawo masingcwabisane okumele ngoba sesubonile kakhulu endimeni kaMaskandi kubantu bakaMaskandi ncaba kade esenquthu kunqwatshwa kaphuzwayo bekuyiwona Amathole. So Amathole ane influence kakhulu nakhona futhi kuma event ethu baba uNala uyavela noma engafuni ukuvela ngobuzo kodwa kuningi avela ngakho. So ke ngiyafisa once again bafowethu simbonge baba uNala nala akhona simshaya ihlombe futhi again. Amazwi ami ke okugcina athi khona incwadi elapha kuMshumayeli chapter number 10 ethi uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho. Sengidlala phansi amazwi ami okugcina lawo. Uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho. Let me repeat again ngoba sengiyohlala phansi. Umshumayeli chapter number 10 verse number 11. I think it's verse 11 or 10:11. Uma inyoka iluma ingakalunjwa nomlumbi akasizi ngalutho. Sonke sizofa. Kodwa uwenze sure ukuthi ma uyinyoka uluma uqaphele ukuthi wena ulunjiwe yini ngoba nawo bohlangana abafana nawo. Thank you so much.